ngelixesha sibulula kakhulu sangena ke apha kulomxholo nengcambu zesintu samkela kakhulu apha ke umhlonishwa babamavula bamavula andingathi lewo ndiyalena le le ngoma ivusa usinga le ngoma le hayi ivusa usinga noba kuthiwa mhlambi awungomntu othandayo into zomculo zikamaskandi or mhlambi into zesintu kodwa uthi uphulaphula ndakhumula nto ithile ukhamakhaya ntini wawuyivele ngoma xa ngena nditsho kuthiwa badlala eSri Lanka noma badlala phesheya e-England bedla wawuyiva ingoma Mfazi Omnyama so laa nto ikhole nto eyenzayo eyivuselelayo. No Umfazi Omnyama mobheka nje ungathi wayevelazi ukuthi azohlala isikhathi esingakanani. Washaya izinto eziphezulu kakhulu, izingoma zakhe zonke aziphelelwa. Zinamandla ngalendlela ukuthi ke ngicabanga ukuthi baba nebhada abantu abaphapha bebelandela uMaskandi usuyilento iyona njengamanje. Ngoba cha kwagcina ngaye. Ndiyakuva mkho. All right. Namhlanje senqubeni apho sithi ke Mzansi Talks singena kwisigaba apho sithi khona ke umxholo nengcambu zesintu. Khehla lam mandidedele kuwe dad. Intambo ndizithabathe ndiziphose kuwe uke uzixhume namhlanje ophathanga bush. Kodwa awuzongenza isixuki. Uqale ufune nithethe Umfazi Omnyama ukuze kube ngathi anifuna ukubabulisa abalaleli bezinto. Masiqale sibingelela abalaleli. Sikubingelele nawe emsakazi. Bese ke silalela ke leyo isho ukuthi uthini. Did you feel into ayibalo ngapha eBizana ayikhithi nomnqantulo and ayikhithi efuneke ibe nenhloni zokuthetha ufuna ukuthi lento ivanga phakathi ungathi xa sowuhamba ibe nenhlondo esishiyekileyo andihalela ukuthetha mfondini kwaNtshangasi yabo wena ungaselisika ngesikisike wena mina ngikwaNtshangasi ke kwisithili saseBizana yebo andikhubuza ukuthi khawubhale pha nantsika kuthiwa intona le isay uyichaze nje uyabona ukuthi ngesithili nangithi nathi ke safundiswana ukuthiwa uthi ikhaya lami likwilali yakwaNtshangasi kwisithili saseBizana hayi uyabo ndiyakuva ngeke ulanda utshintshe esikoleni emkhulu ake singene indaba namhlanje enkulu sithetha kakhulukazi ngokubaleka lo komalume andiqondi bukho mntu ongenayo iklonina tata no akakwazi ukuba khona ngenxa yokuthi bonke abantu bazaliwe yanto sasitshelwa sikhulu ukuthi bayathengwa ibhanoyi bathengwa ebhanoyini nasezitolo so ngoba asibaba ngokutheni kodwa ke mhlawumbe siyocinga uba kufanele singazi kodwa but igqibelo kufanele sazile at some stage angithi abantu bakudala babesebenzisa amaqhalo kwezinto ezithile ukufundisa isibonelo nje isibonelo nje uzobheka le yanto ukuthi ungathwayilethi endleleni uzoba namathumba kwakwazi ukuthi izokuthusa lento othi uzoba namathumba uthi noba uwedwa uzazi ukuthi uzolimala uzoba nalamathumba ngachamele kanti uyayibona into kanti kube kwakushiwo wawuzothi mawuwedwa utoilet uthi akunandaba but kwakwenzela nje ukuthi endleleni kuhamba abantu so awukwazi ukuyingcolisa indlela but ukuze woyike funeka kusho into embi ezokwenzeka pha kuwe yabo so ke ngiyeke ngizibuze kwezo zinto uthi ama 2000 njengobinji ama 2000 abantu basho yonke into mina ngiwathatha njenge generation ebusiseke kakhulu because at least i generation eneqiniso le ama 2000 alimele iqiniso into mayingayiboni ngayiboni mayibona futhi manje ngavumelana nivumelana manivumelana niyavumelana abantu ababaleka kakhulu ngokweqiniso because bazalelwe esimeni la iqiniso lingekho khona la wonke umuntu yabo mawenziwa amahlaya wokuba mnandi once wafaka iqiniso kuyonakala kuphela incoko once wafaka iqiniso
Iqiniso lihamba loda le. Kodwa manje ngabe mhlawumbe ufakisha ehlayo wenza amanga. Amanga ayathandeka kakhulu amanga. Amnandi. Ayathandeka bayawathanda abantu. Yabo. Hayi, asingene umxholo namhlanje mkhulu. No, namhlanje sinombuzo. Okay. Yeah. Itopic yethu ngumbuzo. But asoshiya umbuzo le ngemoyeni. Umbuzo siyawuphendula. Umbuzo uthi mawungabheka nje umuntu noba angazalelwa emshadweni noba angazalwa ngaphandle komshado iko malume idlozi lawo malume lihleze li strong empilweni yakhe lihleze linamandla kakhulu empilweni yakhe noba kungathuza lo kanjani akuyona into eqala manje into nje ngicabanga ukuthi kusukela kwabakhona nje indaba yokuganiselana kwabantu ukuze kuzalwe abantu ngoba uzokhumbula ukuthi umntwana akezi ngumzalo yedwa uza ngabazali ababili. Okay. So mayeza ngabazali ababili kusho ukuthi uhlanganisa amathonga amabili. Bese ukhumbula nabo abazali bakhe laba bana ama families awu2 abazalwa kuwo. Exactly, yes. So lento egcina yenza ke lezibongo zibe ziningana izibongo zomuntu. But namhlanje sifuna ukukhuluma kakhulukazi ngalesi siyi1. Sizomane sithi nje ungena kwezinye senza izibonelo. Okay. Kulesibongo lesakini. Into yokuqala ekufuneka uyibheke. Izinkinga eziningi abantu abanazo emhlabeni. Bonke ubunzima nezitha nje obanazo nezimpo zilwayo empilweni. Ziza ngedlozi lakini. Azezi ngedlozi lawo malume. Okay. Yeah. Hayi ngoba likuzonda idlozi lakini kudaliwe kumele kube kanjalo ngoba nomuntu okubizayo mayikubiza phethe imithe emibi noba wenzani okubiza ngaso lesa sibongo nobe okuthakatha ngaso isibongo sakini. So idlozi lawo malume lalivele libalekile ke mawuzobuka leyo nto ngoba lona umsebenzi walo nje kuphatha inhlanhla likuphathela izinhlanhla kuphela. Lezi impi zonke zilwa lela komalume lona zilwa elakini lona lingaqhamuka nje selikuphephisa ezimpini la uthola ukuthi elakini mhlawumbe selikudayisile qhamukeke la komalume likuphephisa. Sizobuyela ekuthenini umuntu njengoba bengisho la uthi masiqala ngithi umzali ingane iza ngabazali ababili. Ayesenza isibonelo nje ukuthi umuntu uthi mayiyogana mase ephelelisile emzini esesemzini emzini kuye kwakhiwa indlu yakubo umakoti ethi mayakhiwa ke izindlu mazila yona ibese yakhiwa iqhele mhlawumbe ibe lapha ngasesangweni. Umbula umuzi uhlezi unesango nobungabiyiwe ngoba la kungenwa khona isango. So bekuthi mawakhiwa lendlu yakhiwe ibese kuzothi umkhwekazi wakho alandwe azokungenisa abantu abadala bakubo bamakoti basekhweni lakho. So umuzi nomuzi ngokwesi uba nemisamo ewu2. Kumsamo wala ekhaya lo nishisa khona impepho nina abantu bala ekhaya. Yeah. Kodwa once kwanomakoti ozogana oganela ekhaya abantu bakubo kamakoti bakhelwa indlu ekuza umkhwekazi wakho umama kamakoti azongenisa abantu abadala bakhona. Yenenza kuzuma ulokhuza umama umkhwekazi. Ngoba umkhwe wakho akanayo amandla ukuthi angazoshisa impepho egcikeni lesinye isibongo. Kodwa umkhwekazi wakho angakwenza lokho ngoba nalapha emzini lapha athi kwakhe wathengwa ngenkomo kaye noyigazi khona.
uyafana nalomakoti oganile wala ekhaya, uyafana nendodakazi yakhe leganile njengoba ithengwa ngezinkomo nje, naye lapha kukwakhe wathengwa ngezinkomo akayilona igazi lakhona. Ngakho ke kuye kuthunywe yena azovula lendlu le kungeniswa abantu abadala. Lendlu ke ibizwa ngokuthiwa kukagogo ngenxa yaleso simo sokuthi ngugogo wezingane zakho osuke evulele yandlu kusho ukuthi indlu yakagogo kanjalo yaqhamuka kanjalo lento ukuthiwe indlu yakagogo engafani nendlu yala ekhaya engumsamo ekuthiwa indlu yangasenhla ekuyindlu yabantu bala ekhaya. Isibonelo nje endlini le ngithi ngiyakagogo ekuyindlu yasekhweni lakho wena oyindoda, awukwazi kungena wena wenze lutho yizi khona la igcikini kwakho. Oh, okay. Akho lutho okwazi ukuyenza khona, ushisa impepha unamandla ukushisa impepha ukwazi ukwenza lutho. Yakhelwe le yandlu ukuthi umakoti makwenzeke mhlawumbe asithi ulele kufika iphupha, kufika isalukazi noma ikhehla la kubo licela ukuthi alenzele itiye noma liphi isithebe noma lenzeleni leyo nto eliyicelayo, ungena kule yandlu yenzelwe khona lapha kule yandlu yakubo. Ngoba njengoba eganile la akufanele lo ecaluza kancane kancane uyakubo kancane kancane naye ngisokwenza itiye ekhaya. Ungena kule yandlu ayenzele kule yandlu yakubo mayenza into yakubo. Kanjalo nezingane zakho makukhona izinto ekuthiwa komalume kufuna izenze into ethize yakomalume ziyenzela kule yandlu. Iyindlu yakomalume isiza nasekuthenini ke ikhwe lakho makwenzeka liphela ngandlela thize izingane zakho zingasweli komalume. Kanjalo umakoti angasweli kubo kube khona indlu yakubo ekhona la igcikini. Leyo ndlu ke kubizwa ngokuthiwa kukagogo. Ihlukile kwindlu yala ekhaya ekuthi ke kuthiwe ngumsamo wala ekhaya. Ibizwa ngokuthiwa indlu yangasenhla leyo. Indlu yangasenhla ke la ke wena mnikazi wekhaya oshisa khona impepho ohlaba khona wenza zonke izinto. Kuleya kodwa kagogo yakhela ukomalume. Uyayibona ukuthi ikomalume lezingane zakho izibaleka indlela uma uganwa umakoti kuletha umsamo wakhe la emzini ube khona la igcikini. Yeah. Uyayibona? So babevele beyazi abantu abadala into ukuthi ikomalume libaleka kangakanani noma kuganiselwana muzobuka umkhwenyana. Kunesigaba la njengoba esuke ethuma abakhongi nje kunesigaba la sekufunekayo namanje ukuthi azizele ekhweni. Okay. La mefike ekhweni ufika ahlatshelwe imbuzi achelwe ngenyongo khona efakwa manje ekhweni ukuthi naye usihlobo ngendlela ukuthi inqwaba yamadoda nje asebenzayo aphiwa lemisebenzi ngamadlozi asemakhweni abo. Wayivanga? Uphiwa idlozi lasekhweni engazi kwesinye isikhathi ngenxa ukuthi idlozi liyabona ukuthi kuzolamba ingane yalo kuzolamba abazukulu balo. So ikomalume alikaze lingabalili. Umbuzo ke uthi yini enza ukuthi ledlozi libe namandla kangaka? Yeah. Inkaba. Uyabona emzimbeni womuntu. Yeah. Asikho isitho esibaluleke njengenkaba. Uyabona nje umuntu angakugwaza ngomkhonto noma ngana kugwaza mhlambe engalweni. Okanye akugwaza wambona uTrump bemdubula bamsheba bamdabula indlebe zangaye ngisho eclinic. Kodwa umbona igazi liphuma. So kunomehluko abantu abaningi ngezwe bethi hayi makuqondene umuntu egwaza kuqondene nenhliziyo uyafa. Yes ikhona leyo part kodwa kunendawo engingakugarantela kuyona ukuthi mawukwalimala kuyona kanjani na kanjani uyafa ewinkaba. Ingane nengane ixhumana noma wayo ngenkaba but ayikho inkaba exhumanisa ingane nobaba. Ayibona lento. Umbuzo uthi ngesikhathi ingane sesiswini ixhumene noma wayo ngenkaba iliphi idlozi elisuke liyifida esiswini. Isuke yondlwayo iliphi idlozi njengoba ixhumene nomama wayo ngenkaba ingaxhumene nobaba ngenkaba.
obvious idlozi lawo malume ekuyiyona lisuke liyondla ngoba isuke incela kumawayo sesiswini yonke into oyidlayo ithatha kumawayo umuntu uphuma nalensila yako malume egadiwe kulwa 9 months elakini idlozi likhona kodwa ayikho inkaba exhumanisile ngaphandle kwale yako malume. So leyo nto yenza idlozi laselukhuzini labo malume libe namandla kakhulu. Bonke abantu ezayelwe emshadweni nobe engazayelwa emshadweni yenzeka lento engisho. Ezalwe emshadweni engazalwa emshadweni. Exactly. Lidlozi lawo malume linamandla noba ungazalwa kanjani. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuze kube namandla elako malume kamama kubo kagogo yabo makhulu la ezalwa khona. Ewe. Uthola bidlozi la khona sicela ngithi nalo lisafane lawo malume ngoba lihamba ngesinxele usesandleni saka left alikho esandleni saka right. So ke baningi abantu abaphethwe ilamadlozi abanye akhulu umuntu ethi abazali bathi bashada yonke into yenziwa kodwa mayethu uya kumuntu ohlola umuntu athimule methu biza lesibongo atha nasi sibongo esilokhuza nasi sibongo esihamba phambili nanokuthi umthwesi lento le yokurobhana makuzalwa ingane ayithi kuphinde kube khona ukurobhana umuntu uyakwazi ukuthatha ingane ngeyakho kungayona yakho. Abantu bayafana abantu kwale yonke ingathi abantu bayafana mase kushiwo nje even mina nawe umuntu mengase nje qhamu umuntu utshela umuntu uthi hayi sokhazini ikhona into angayikuboqala isho athi awu yazi ngibona uyabona aqala compare izinto ezithize ezingekho because ekupheleni kosuku abantu baphuma esendeni lomuntu oyi1 bonke baya ngokuya bezicalula ngokwezibongo ezisikhathi sihamba. So ubaba akakwazi ukuphikisa makuthiwa ingane ngeyakhe ayithi uyazi ukuthi umfazi mangaba ethi ukhulelwe umbuza sengisho unkosikazi umuntu oganile yakubona umbuza ukuthi ukhuleliswe ngubani meke asagoduke afika asho kuba ukuthi usho leyo nto ungakhokhisa inkomo ngoba inhlamba le akabuza unkosikazi uba ingane kuthiwa ngeyakho. So ke makusho yena ethe nje hayi ngikhulelwe wena ubaba ingane ngeyakho but yena kunobufakazi obuphelele ukuba ikabani buka 9 months esiswini ingane ithe ncanga enkaba ngaphakathi kuwe ethwani inkaba manga umntwana ezalwa impilo endlini. Okay. Angazi manje phela kodwa thina esazayelwe endlini siyazi ukuthi impilo la endlini inkaba uze uthi mawu mhlawumbe umuntu egula kuthiwa hayi inkaba ubizwa inkaba noma mhlambe eyilizile wangabe wabachipa inkaba ikuthiwa iyambiza kuthiwa iphi inkaba yakho apikhoyo yabo uzotsho. Okay. So inkaba nenimba yomzali ongumama iyona lenza leladlozi la komalume libe namandla ngalendlela le exakile. Ngakho ke kubalekile ukuthi nobuzalwa kanjani because umuntu ozalwa ngaphandle komshado vele iqiniso lithi umsamo wakhe ngwawo malume kodwa mayese lokhuza mayese ebiza isibongo sakubo ngoba abazali beshadile akusho ukuthi ke ledlozi la komalume liyanyamalala. Umehluko uba sekuthenini leli lakini ilona othakathwa ngalo ilona elivusa izimpi. Khumbula izimpi aziyona inkinga izimpi empilweni. Impilo iyimpi ukuba khona kwezimpi uhlaselwa izitha kwenzeka yonke into inhloso kusuke kungakona ukukudestroya
lezi impilo esizilwayo la emhlabeni izona ezenza ukuthi kube khona amaqhawe ngoba ngeke kube iqhawe kungekho impi oyilwile odlula kuyona ayifuni ube ntekenteke mayifika impi izimpi kufanele uzemukele because amaqhawe azalwa la ezimpini. Uyabona uma ungabuka nje iBhayibheli ngiyalithanda mina ngoba enye inkinga esishayo singabantu abamnyama njengalento nje bengisho. Amsho khona umuntu oqala ukuza ukuthi kukhona indlu yakagogo khona indlu yangasenhla. Yeah. Khona into ebishiwo ngubaba umtshali la ekhuluma ngenhlangano ethize athe izonda abantu abamnyama. Ngithande le ndawo ngoba ngempela ama politician ayethanda le ndawo ethi my people. Our people, my our people. Athi noma ekhuluma ngaye eyedwa athi we uyabo. Ube subona ukuthi hayi ngempela umuntu wabantu kanti uthi lala gusha nebuchebe. Inkinga yethu umthwesi eyokuqala ekudinga ukuthi siyilungise singabantu abamnyama. Akuyona lebesho baba umtshalo ukhuluma ngezimo ezenzekayo ukuthi kwenzeka lezi zimo ngesikhathi sobandlululo kwathini. Ngisho ngalanda uprofessor university. Ngisho ngalanda isifundiswa sokugcina esiphilayo la eSouth Africa. Weda ngumlungu noba umuntu omnyama akunandaba. Inkinga yethu singabantu abangenamlando njengabantu abamnyama. Umlando wethu wonke masixoxa ngawo. Noba ungakhuluma ngezikhathi zoshaka. Noba ungakhuluma ngezikhathi zodingana. Kodwa umlando wethu ugubazelwe yifu labelungu lokuthi uhamba nabelungu nje. Yingawo neBhayibheli abantu bengal understand kanje. Because iBhayibheli kuwubutsotsi leyantothi yakulabelungu. Kakhulukazi icontent yeBhayibheli iTestament elidala. Ubheka icontent ke. Ubheka icontent. Uye ukuthi incwadi iqhamuka iphethe ubani. Yabo. Sinenkinga ukuthi akekho umuntu la ongakhuluma ngomlando wabantu abamnyama before 1652 bokufika kwaYan van Riebeeck. Makukhona ongiphikisayo ezingaphambili. Akekho umuntu ngisho isifundiswa singakanani masikhuluma ngomlando wala eSouth Africa uqala ngo1652. And lento ebhlungu ngoba ifuna ukuqamba amanga ithi ngaphambi kokufika kwaYan van Riebeeck abantu abamnyama babengekho okanye abantu abamnyama banawo umlando ngaphambi kwa1652. Mina nginenkinga enkulu ngaleyo nto le. Because once kunjalo izothi ke lento kusho ukuthi siwa sinalo thina. Kusho ukuthi ulimi asinalo. Because zonke lezi zinto obheka ama languages esiwakhulumayo ngaba sesizulu ngaba sesixhosa libheke uliqale nini la longekho before 1652. Lama languages esithi ngawethu zazi ngekho zonke and lama languages ayisifana kalomo uthi awalandela because ane element yesingesi ane element yesibhunu Afrikaans. Ebuyela ke kule nto ukuthi omunye umuntu athi uyahlonipha umakoti wami yabo uyasixhoseni oVasco yabo. So bekufanele ngabe singabantu masifuna lento ukuyiqonda kahle. That is why ngithi iBhayibheli asisoze saliqonda. Iqiniso elilapha eBhayibhelini kakhulukazi iTestament elidala because kwaleyanto ukuthi khona iTestament elisha nelidala. Iyaqala futhi kwaye lapha. Ila iconfusion yenziwa ngamabomu khona. Khumbula ukuthi originally kwakukhona incwadi ekwakuthiwa iTorah incwadi yomthetho. Eyayifana nje neconstitution ukuthi abantu baziphatha kanje ibe siphatha ke ielement yesiko. Kule ncwadi kunesiko ukuthi abantu baqhuka kanje, abantu badla kanje, abantu bakhonza kanje, abantu bakhuluma kanje. Yabo ukukhonza kwakwazi ukuthi kuhlanganisa ukucula, ukugida, uyabo zonke lezo zinto ingakho uzozwa
isibonelo kimi ngazi komunye umuntu kimi nje ngingedwa akuwenza umqondo ukuzwa umuntu ethi uDavide wayegiye eqoka izimbatata kwaze kwadabuka izimbatata ngeke ngizame uyicabanga nje lento insizwa yomlungu nginesithombe sensizwa yomlungu eqoka izimbatata isina kuze kudabuka izimbatata kimi angidingi ukuthi ngingaze ngijule kakhulu ukuze ngibone ukuthi umuntu omnyama lokukhulunywa ngayo nobukhosi bakhona. So lezi zinto esizikhulumayo ke nalento yamadlozi amandla ukuma kwamadlozi nazo zonke lezi zinto esikhuluma ngazo namhlanje as long as sizixoxa ngaphansi kwefu elithi singabantu abamnyama asinalo isiko because ilanguage nesiko izona zinto ezisetshenziswayo ukubulala isizwe. Isizwe nesizwe sibulawa ngalezo zinto bese kungena into yesithathu ukudla ukuthi abantu badlane. Khumbula ngesikhathi sika Nebukadnezar uDaniel ncwadi naDaniel eBhayibhelini mabeyoqhilaza eBhabhiloni baqale bavalelwa kubulawa ispirit sobunkulunkulu ababenaso Daniel kwashintshwa amagama banikezwa amagama ezithixo zaseBhabhiloni bashintshiswa ukudla bashintshiswa yonke into ngenhlanhla ke uNkulunkulu wabanabo bayinqaba bangazivuma lezi zinto lezi but iyakuveza nje ubanathi uba igama lakho lokubhabhatiswa hayi ngikhaya lethu phatha abantu unalo lesilungu angithi ke nathi sanikwa kwathiwa lamagama ngama Christian name wanikwa umubhabhatiso uzolemukela ucabanga ukuthi likusondeza kuNkulunkulu. Kwanga ukuba kwakuthiwe ngama European names abantu babezogquma banqabe but ukuze bengayiboni ukuthi ngama European names kwathiwa ama Christian names. So umuntu abese at least Emmanuel ungcono ngoba igama leSebheru akusona isingisi. But nje awucabange lamagama nje kuthiwa Samson kusho ukuthi unyana kaSam yabo Johnson unyana kaJohn yabo. So ngiveza lezo zinto ukuthi i-element ye-culture thina njengabantu abamnyama i-culture sinayo. If sikhuluma ngesiko i-culture iqala ku-1652 ngesikhathi kufika uJan van Riebeeck nemikhumbi emithathu okuthiwa yini Dromedaris Reiche Goedehoop leyo mikhumbi emithathu iyona eyabulala isikhonzo somuntu omnyama ukufika kwayo la nabantu abazizifundisa abamnyama abakhona njengamanje libembozile lelithunza abafuna ukulikhuluma iqiniso lokuthi wawuthini umlando wethu ngaphambi kokuba kufika abelungu imapha amasiko sasiwagcina yilophu ulimi sasilikhuluma sasimkhonza kanjani uNkulunkulu nokuthi kwasimbiza ngoNkulunkulu yini yabo because lesifana nalo ligama lethu uNkulunkulu. So once understand leyo nto then sizokwazi ukulinka namathonga anamandla ezimpilweni zethu because siphila ngaphansi kwalamadlozi manje uthola ukuthi ezinye zezimpi silwa izimpi ezibiye sidayiseke endleleni ulokho za into yenza ngithi asiyiqonda impi ukuthi ilethelwane ilethela ubuqhawe uDaniel not uDaniel uDavide mayeqeda ukugcotshwa nje ngesikhathi eqeda ukugcotshwa uNkulunkulu waletha impi yabaFilisti emncane wangasiwe empini kwayobhuti bakhe kodwa ekugcineni uyena wafike walo wanqoba iskora esasiyinkinga ngale kumaFilisti wasithola kanjalo isicoco obuka umshaya isibhakela ukuthi uthe wina usuke sedumbe kangakanani ebusweni ngakho lezi impi idlozi lakini mali letha lezi impi noma livumela lezi impi lisuke likunikeza i-training yokuthi ufune ube iqhawe. So yilo elilethe izimpi leli lakini la uzalwa khona yilo likulethele izitha likulethele izinto zonke. Ingakho ubona abantu abadala nje benezitho eziningi kangaka
behleze bezonda abanye uzabize ngomthakathi uthola ukuthi into yenza abe ngumthakathi ingoba uthe uyamthakathi wangathakathi mhlambe le yanto obuthi uyayithumela yabuyela kuwena ube sozitshelwa ukuthi hayi nguyo iphindisa kanti lidluze limlila kanti ushawa ilento yakho exactly umuntu onabantu abadala umuthi o strong eyedwa nje mangabe imoya yakhe ilungisiwe so bahleze benezimpi kodwa abanqotshwa umuntu onabantu abadala empini akahlulwa ngakho ke lela malume alezingeni lezo zinto lona nje liphike ngokuthi ngiphethe inhlanhla likunikeza inhlanhla nje likuvulela iminyanga evaliwe exactly so yingakho kubalekile noma wenza izinto ubalekile ukuthi uunderstand ukuthi mawucela inhlanhla icelwa kuphi bobani abaphethe inhlanhla because awuyicela inhlanhla kumuntu ongayiphethe inhlanhla lelakeni izinhlanhla leziphethe leziphathela abashana bakini okhazini bakho lesa ngali njengoba nelanga li ngolokhuza ngomalume wakho okhazini bakho ngale ubathola bedonsa kanzi emabhadweni hayi likuphethe kahle ngala Good. Ake sihambe sevenkuleni sibuye siqhubeleke nendaba enkulu namhlanje. Khumbuleke songena kwindaba ezindaba kaPhila Mzimba ungahloma ngepeni nephepha kwazi thatha icukacha nengcombolo ezithe vetshe venkile kuleyo ndawo. Izwi lomzansi isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile lalela izingxoxo nsuku zonke kwizwi lomzansi FM we discuss politics Imikhiqizo kaPhila Mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto Gold isiyatholakala enambeni ethi 078 8277 eThekwini Durban setholakala number ethi 066 007 5043 ukanti setholakala nasefolweni ku 069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 Ngaphambili izwi lomzansi olufumana kuhlakhulu kwifrequency ku98.0 signezo sasazo oluza kuwenqo apho ngasekhaya mhlawumbe phulaphula ke phone yakho mhlawumbe emsebenzini mhlawumbe usekhaya emotweni siyakwamukela mhlawumbe ke engalo elixesha sisakuyo ke ingxoxo yethu mkhulu sibuyile hey kukhona abaqalayo kuyiva lento yokuba ikomalume libaluleke kangakanani kodwa xa sebuyisa naye umqolo batheni yazi izinto ezininzi nothando ndilifumana xa ndiye kulo mama yayibona ndawo kubalulekile sizihluphe ngokuthi sazi ukuba kuphi apho sibhilonga khona uyabona nomntwana maye elokhuzini maye ngiqhathanisa omalume nobaba omncane nobaba abadala njalo awuthando alufani akujwayelekile umalume uthi angamthanda umshana uyethusa uyayibona enkunzi ziwena enhliziyo embi ngempela inkunzi engamthanda umshana wayo umshana umshana ubudlelwane bakho naye buyadlula ivini zakho izingane ubudlelwane bakho umalume nomshana buyadlula kufana nokhazini ngisho ngathi mhlambi umtholele ekhaya umntwana noba mhlambi umtholele emendweni kuyafana uthando osukubanika lona umalume unothando lukamama wayo ingane uyithanda njengomama wayo uyabona akafani nobaba asiqinisa sana yabona nje akujwayeleki kukhona ke lezi ezinenhliziyo ezimpo uthola ukuthi hayi akhulumi kahle ngabashana yabo nje ufela ungabisazi bakutheni kodwa bayahlupheka labo malume abanjalo khona inhlobo elibashaya idlozi labo malume abanjalo bajwayela ukungaphumeleli bajwayela ukungaphumeleli ngoba kodwa ngayibona umuntu bakhona ingcala angayibona ukuthi isukela la kulento ayenzayo asikho isizathu sokuzonda abashana
and mawungasabalekisa ingqondo nje noba kula uhlala khona la eThekwini noba kusemakhaya yeah ubheka ukuthi mengakanani imizimiso babashana engingaba isekho ukuba abashana basekho sesikhuluma ngemilanjwana leke manje ke kubalekile ukuthi lezi zinto seziqonde singalokhuze singazikho emoyeni ngoba ukuthola ulimi lezokwelapha lithi ukuthola lona nakhambi lokwelapha kufanele uqala uthola ba umuntu uphethwe sesiphi isigulo yabo ngesilungu kuthiwa to find a proper cure you need a clear diagnosis umdiagnose umuntu ukuthi uphethwe yini ungakuze ungamnika umuntu ekhanda kanti umuntu uphethwe amadolo uyayibona indaba so abantu mawufuna ukubheka izinhlanhla zakho ukuthi sivalile kuphi bheka ubudlelwano bakho nekumalume lakho bheka ukuthi wena mkhwenyana khumbula ukuthi nawe kuyi-advantage lento ukuthi unkosikazi wakho angaloko yakubo njalo yela zonke izinto nabantwana bakho bangaloko beya njalo kumalume kancane baya komalume kancane baya komalume yabo so kubalekile ukuthi lezo zinto sizilokhu siziqonde zonke ukubaleka kwazo nokuthi ke lezi impilo sizilwayo understand ukuthi kufanele nathi sizilwe njengabantu abafuna ukuziwina singalwi njengabantu abafuna ukudatshukelwa because zisisa ebuqhawini masizilwa sizilokhuza siziwina Ukuvile mkhulu ndicela singene kwindaba ezithinta abakwaphila mzimba mkhulu impi oyilwayo ungalwi impi engenasicoco yes ungalwi impi engenasicoco yabona ke le namhlanje uyivileyo ba khawubheke ubudlelwana phakathi kwakho nekomalume uba bunjani obudlelwana obu ube so uyayilwa ke leyo mpi uba abuyele ube right nguwe obaziyo yeah okay yayibona cool ake singene kweza kwaphila mzimba tata ndiyathemba umphulaphula nako ngasekhaya uyibambile siyabulela futhi nangaloko ixesha uhlala usicobelela ngolwazi i-content phatheka kabi kodwa mkhulu ndiyathanda ukwenithethe xa content phatheka kabi le 1962 1652 ukuthi asinawo umlando uba ke njani ngoba into edala liphatheka kubi kakhulu ngoku senzani ke thina mina kuphela nawo mina nginazo isikhathi sokudlala belungu mina ngawufuna ngawuthola yo phela abelungu ufuna abazi ukuthi asizalwa kwamthwesi sonke la emhlabeni khona nabakwamanje abomavule yabona uyawumona angithi ikhola ukulezo malithandaza lithi maselijulile kodwa malisadlala lisho lento maseli serious lithi sibiza wena amavula kuvaliwe so uyasibona lesibonga ukuthi ngesasezulwini ngakho ke angikwazi ukuthi ngingadlala abafokazana abafika behamba ngezandla la kufanele mina ngibese ngiyatrace ukuthi ngowami umlando isiko lalithi kwakuthi bayabo bese ngiyahamba ngalo lane le uhambe kulo lane and futhi xa uhamba kwi lane yakho akho umuntu okuphazamisayo hayi and futhi ufuna uhamba ngesipeti sakho futhi ifake ngoba ndifuna uya lapho akho umuntu nditho othuza ngemva not akho umuntu okuphazamisa uhamba ku lane yakho so ngamanye amazwi ake siziqonde nje into entalolo namthu simofuna ake ngenzele isibonelo abantu bakwaZulu ngesibongo yeah because ulimi lesizulu luqhamuka bani makuthiwa ngamaZulu ulindele ukuthi bakhulume isizulu yeah right yeah inyoni khona inyoni ngesizulu ebizwa ngokuthiwa lijuba yeah naye ifakwe naseyotshwaleni lolu ihobe ngesixhosa ngesizulu kuthiwa lijuba yeah then moye eSudan inhloko dolobha yaseSudan kuthiwa ijuba ayikho ilink lapho ubese uzwa athi umuntu hayi amangoni aphuma enkabazo eAfrika sasingekho la sehla sasuka enkabazo eAfrika ikuphi ilephi le ndawo enkabazo njengamanje why kungashiyo ukuthi enkabazo iDRC makuyi DRC so ilink yabantu bakaZulu nezwe eSudan
ngokolimi iyakuvezela ukuthi akubona ukuqondana nje ukuthi kubizwe igama elithi be Juba coincident akuyo coincidence then umlando utrace kanjalo ubheke i-element ye-culture lento lesiziqhenya ngayo sithi ngeyethu ube sobheka le ngewesiko then hlehlele emuva ubheke ukuthi kuphi la ivela khona uzoyithola uNkulunkulu ngiyakulahle ngokuphelele mangaba nawe ingqondo yakho isabalala ifuna. Alright, ublobloke mhlawumbe sana kuvula curator ke hloma ngepen nephepha nizokunikeza ke ukuba ke ungafumana phi amachiza kwaphila mzimba. Singena sigabele sakwaphila mzimba ngalo elixesha sibulala kakhulu kumkhulu ke ngentetho namhlanje besithoka hlakulba umxholo nencambu zesintu. Xa ngena ke kwisigaba sakwaphila mzimba mphulaphula ekhaya siyasicela nje ukuba uhlome ngepen nephepha nizokunikeza ke indawo eseduze nawe apho uzokwazi ukufumana ke imikhiqizo yakwaphila mzimba. Niqale ngapha ngaseStenga eStenga khona baba Buthelezi uzokwazi ukuba umthinte mangabe seStenga ko Verulam iStenga nje namaphethelo enambeni ethi 078 358 057 1 diphinde inamba kababa Buthelezi ke le uzokwazi bamthole ngapha kule cala la seStenga namaphethelo ngu078 359 0571 kanti ke bongapha kumandla wase Pinetown Tsheliimnyama Maran Hill Dozenhoek Thornwood Mamdikazi uzokwazi ba uthole phake Mamdimba kwinamba ethi 073 993 3638 mawuse Pinetown namaphethelo imichiza ke akaphila mzimba yawafumana ke phake kuMamdimba enambeni ethi ke 073 993 3638 mawuse Great Town namaphethelo uzokwazi ukuthola ke imikhiqizo kaphila mzimba kule number ozokunika yona bhala phansi ku079 068 3788 mawuse Great Town inamba ke ongakwazi bake uxhuma uqhagamshelane nayo inamba ke ethi 079 068 3788 kanti ke eHammersdale Moses Hammersdale kosankonje uzokwazi ke ukuthola ke enambeni phake ethi 079 730 5677 mangabe kuseHammersdale namaphethelo inamba ke ithi 079 730 5677 mose ngonyameni engapha ya namaphethelo uyakwazi ukuthola ke phake enambeni amachiza akwaphila mzimba ethi 084 557 9817 muse ngonyameni uyakwazi ukuthola ke imikhiqizo yakwaphila mzimba enambeni ethi 084 557 9817 mose Soweto komfulo Soweto nje namaphethelo goli nayi inombolo yakwaphila mzimba ongizokwazi ba uthole amakhambi akwaphila mzimba mhlawumbe usibamba kwi-app inamba ethi 078 834 8277 number ke Soweto kwaphila mzimba u078 834 8277 kanti ke mawukhona ke apha ke enkabeni edolobha eThekwini namaphethelo inamba ethi 066 007 5043 kanti ke mawuse Peter Maritzburg ngu0 okay makwazi Sweet Waters ikakhulukazi ingabe usemaqonqo ikakhulukazi ingabe use Peter Maritzburg nje namaphethelo inamba ethi 076 353 5597 diphinde inamba ke mangabe udinga amachiza akwaphila mzimba imikhiqizo okusho inamba ethi 076 353 5597 Peter Maritzburg kanti ke kwaphila mzimba bahlala bekhona zonke izinsuku zenkosi kusukela ekseni ngo8 ukuya kwinsimbi yesingaphi kwinsimbi yesihlanu emalanga mkhulu manibuyise kuwintambo dada sibonge mfoka Mthwesi kwaphila mzimba ke yesikhungo sokwelapha amakhambi esintu neziwasho njalo ngolwezine nangomgqibelo lwesine nomgqibelo sibane
Mkhulu kukhona ndibona apha kwilist yam engathi salile kanti umphulaphuli osefolweni ndiyabona makusalile apha umphulaphuli ke osefolweni namaphethelo mefisa ukuthola imikhiqizo yaphila mzimba cela uthathe nayo inamba ya WhatsApp uyifonele ngamaxesha omsebenzi uthole ke ukuthi wena le nkinga obhekene nayo uyakwazi ukusizakala kuyo. Inamba ithi 069 198 1864 inamba yasefolweni iphinde ngu-069 198 1864. Mkhulu asiye kwethu. Sibonga mfoka Mthosi. Kwaphila mzimba ngolwesine nangumgqibelo sivula ithuba lokuthi njengabantu sixoxe njengabantu abamnyama. Ngoba akuzona zonke izinto ezizolungiswa ngemithi. Ezinye izinto nje zidinga ulwazi. Ngakho ke kungabe uhlushwa amaphupho owaphuphayo ngoba amaphupho nje basiye sisho ukuthi ayinkulumo edluzi. Ngabe uhlushwa amaphupho awaqonda ukuthi athi ukuthini sesuke sizochaza wona. Ngaba kunomsebenzi othize wesinto odinga ukwenza ufuna ukuchoshisa ukuthi wenziwa kanjani khona la usala khona. Abanye bazalwe ngabazali bengagcini nje amasiko izingane ke bese zithi mazikhula zisibone isidingo ezintweni eziningi ke zifuna ukucoshiswa. Kungabe kade usebenza amakhamba kaphila mzimba mhlawumbe ufuna ukudlulela esigabeni esithize owaye khona ukuthiza ufuna ukuchazelwa ngawo njalo ngolesine na umgqibelo sivula lelo thuba. Kodwa zonke ke izinsuku kusukela ngo8 ekseni kuze kuyosha 5 ntambama sisuke sivulile sisebenza. Sitholakala ke emakethe la eThekwini la suke kuchaza khona lamaphupho asiwachazi kulezi ezinye izindawo obuzibala. Yonke lento engisho yenziwa la ku branch yethu eseThekwini. Sinembiza ke izifo zonke. Imbizongo izifo zonke ke ngendlela ehlanganiswe ngayo ibulala ngisho amalumbo, ishaya amahlala khona, ukukhathala, uchamoshisayo zonke lezo zinto lezo. Sibe nembiza ukuchatha ebulala iqolo ikhipha amahlengehlenge nokukhathala nemizwa lento uthi imizwa ihlela ishona phansi. Siye sikhuthaze ukuthi ungathi muyithenga uyihambise nayo nembiza ephuzwayo emizwa vele. Siziningi ke imbiza yomhlume ikhombo yethu amaqaqa kudala sizichaza. Sitholakala emarket nje uba ngishilo siye lapha nje yonke into ongayicabanga ukwelapha sinazo. Sitholakala emarket ibhilidi lingaphesheya kwerenke yamabhasi unyuka ama-steps waseceleni kwajwayelana insimbi mawunyuka nje ibhodi la waphila mzimba usulibuka first floor number 9 ila usithola khona waphila mzimba sifuna ngo8 ekseni kuyoshaya u5 ntambama. Ila sitholakala khona inamba iyayiphinda 066 007 50 43 066 007 50 43. Sitholakala lapho ama product wethu ke ngawukuphilisa mangabe ufuna awukubulala ungaboza ngoba sinalawo kwelapha. Watsho komvokothe nenkosi manje siyabulela ixesha lakho nda manje asidibona khona futhi ixesha elizayo inkosi manje siphile thu. Siyabulela ba. Nkosi kakhulu ke Propleka inqubeni igama la ishock kakhulu ke sithi Mzansi Talks besithi ke umxholo nengcambo zesinto inqubo ifile lesiphilweni uDodo ukhona uzobe enjoy sithi ke na isitimela sothando uzungaphozwa ke khushukhushu sokhushuzela nama nifuna ukushiyeka kwesitimela kumnandi ukugibela isitimela Dodo. Hayi fondini sizohamba sonke xa siyivala rhoqo inqubo sesisho sithikelela nathi Jehova kulobusuku banamhlanje usigcine ngomsa wakho omkhulu ngalo mazwi sithokla kakhulu sithi enkosi enkosi enkosi. Izwe kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala nambani ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku 069
198 1864. Engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePinetown setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571. Abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.